Always remember to wash your hands regularly with soap and water for at least 20 seconds. Remember to wipe surfaces often. Only leave home if you are healthy. And wear a fabric mask in public, covering your mouth and nose. Don't touch your eyes, mouth or nose with unwashed hands. And cough or sneeze into your elbow or use a tissue. Keep a distance of 1.5 meters between you and other people. Let's all work together to stay safe. Le ngoma eculwa abantu abathathu ivela emsebenzini wenkolo obhalwe nguHaydn obizwa ngokuthi The Creation. Njengokubhalwa-ke icashunwe encwadini kaGenesis eBhayibhelini. Le ngoma igxile kakhulu osukwini lwesihlanu lokwakhiwa komhlaba lapho sithola khona kudalwa izinyoni kanye nezinhlanzi. Lokhu kuchazwa izingelosi ezintathu ezazikhona zibona umdali enza umsebenzi omuhle kangaka. Eyokuqala kwakunguGabriel osimthola ecula isoprano, kube ngu-Uriel ocula i-tenor, bese kuba i-bass eculwa nguRaphael. Lolu hlobo lomculo lwehluke kakhulu i-opera ngokuthi lona phambili kuma abalingisi abaqavile, i-orchestra kanye nekwaya. Akuvamile lilingiswe eqongeni elikhethekile njenge-opera, yona kumele ugqoke izimpahla esuke uzikhethelwe kube khona nomuntu okutshelayo ukuthi wenze njani njengomlingisi. Ake siyihlaziye le ngoma. Lapha umbhali uHaydn uveza injabulo ekhona ekukhiye ojabulile ka-A major. Wabhala ukuthi kumele ingabalekiswa ingoma kodwa ihambe ngesivinini esiphakathi nendawo iphinde iculeke. Umoderato usho ukushesha noma ukuhamba kwengoma. Cantabile usho indlela kumele iculwe ngayo futhi ichaze nemizwa nesimo sengoma. Lokhu siyakubona-ke kusukela ku-bar 22 kuya ku-bar 50. UGabriel uyasichazela ngezintaba nemifula. Ukucula okuxhumene sekubiza ngokuthi ulegato kubalekile lapha njengoba uGabriel ecula amanothi ehla enyuka echaza izintaba. Izwi kumele lilingane ndawo zonke. U-Uriel uyayiphinda-phinda ingoma ebicula uGabriel ngamagama ahlukile ukugcizelela ukubaleka kwawo lo legato. uHaydn umdlali wopiyano umbhalele ngendlela yokuthi uzwe nawe izinyoni zicula. Lokhu-ke siyayisikubize ngokuthi isithombe sezwi. Manje-ke singena kuRaphael ocula i-bass, amanothi akhe aphansi njengenjwayelo. Yena akakhulumi-ke ngezinyoni ezindizayo. Ungena asikhombise ubunzulu nokujula kolwandle. Lapha uHaydn ufika kuvuthondaba lwengoma uma ekhuluma ngesilwane esisabekayo sasemanzini sasithanda amagagasi. Manje-ke sesingena esigabeni esimnandi sale ngoma. Kusukela ku-bar 98 kuya ku-109 kunombuzo obekiwe ovela kubaculi bobathathu. Lapha izingelosi ziveza ukumangalisa kukaNkulunkulu nanokumthanda kwazo. Qaphelani-ke. Kumele ukuthi nicule nilalelane ukuze ningeke niphume kukhiye okuyiwona osuke ubekiwe wengoma. Okokugcina, kubalulekile-ke ukuthi nicule ama-appoggiatura besike sawachaza phambilini atholakala ku-bar 28. uGabriel uwacula kumagama athi adon't, uthi adon't. U-Uriel yena uwacula ku-bar 55 egameni elithi athi the air. Uqiniseka ukuthi umlayezo uyazwakala kubalekile ukwazi ukucula bese uhlala kancane enothini eliphambili kwelokugcina kwegama ekupheleni kukalayini bese elokugcina inothi ulenze libe lifishane. Lena iyona-ke indlela yokucula lolu hlobo lwengoma. Okunye-ke ngaphambi kokuthi ngivale, kubalekile ukuthi mawucula lolu hlobo lomculo-ke wokholo izwi lakho lifane nelengilosi lingaqhaqhezeli kakhulu. Ngiyabonga ngokungilalela, nginifisela okuhle kodwa kule ngoma emnandi kangaka.